So kubalekile ukuthi sikhulisane uma sihlangene kanje ukuthi the more uqala ufila some difficulties in your mind, go and clear it out. Go and talk to someone. So use the stepping stone to go further. But if you are going to focus to say, hey, what am I getting here? What are you telling us? You are settled to be there. So if you are not settled to be there, you are not worried about what you are getting, you are worried about what you want to get. A human being, wherever you are emhlabeni, as umuntu ophilayo, you are branded. Uyakuthanda noma awukuthandi, you are branded, and then encouraging us ukuthi then we need to be intentional ngokuthi sizibranda kanjani. Sithi i-financial education indlela ethuthukisa ngayo ulwazi olungokwezimali. Ulithuthukisa kanjani? Ngokufundiswa umuntu ofana nalomi ngaphambili noma ukwelulekwa wothilo nolwazi ekufundisa ngani ngendlela umkhakha wezezimali osebenza ngayo, inhlelo nezinhlaka eziphathelene nokwezimali ezisebenza ngayo ukuze ukwazi ukwenza izinqumo ezisekelo olwazini. Bese kusuka le responsibility yomuntu wesilisa ukuthi akhulise umntwana. Ngisho kumntwana wesilisa noma kuyintombazana. Kodwa kuye kusuke le responsibility yokuthi nawe kuneqhaza kufanele udlale ekutheni umntwana akhule abe umuntu ozophila emphakathini. Ngoba bonke abakwethu balele kuwena mhlaba. Ukuze icebo lethu liqhubeke lithuthuke, kumele amadoda asebenze icebo lethu ubudoda abe yibona zonke isikhathi la ekhona. Awungitshele mhlaba ungipha